Summer guys, ngiyanimukela ku-vlog yami namhlanje. Spend a day with me asambe nisemsebenzini. I think by now nonke niyazi ukuthi ngisebenza kuphi. Ngisebenza esaloni, ngiluka abantu esentini. Ngangihlezi ngibuza ukuthi kuzongithatha isikhathi esingakanani ukuthi ngijwayele ukuthi cha mina every day ngiyavuka ngemsebenzini, because last year bengisebenzele endlini but ngisho ngithi sengijwayele kodwa kumnandi shem ukuvuka njalo emsebenzini. Kodwa ke iGautrain yenza izinto zibe lula guys, angifuni nje ukuqamba amanga. So ikanti lami namhlanje uNaledi Aphiwe siluke siza siqede. Ngicela untshela ukuthi enye nje hairstyle ade ifunile and then wabona enye ekade inje ngaphambili wathi no yazini ashintshe senze kanje ngaphambili. Mase ngiqedile ke ngifaka imousse, ngispray, sometimes ngifake mangabe kunama curls njengana la ngifake negel le yaka anti-jake. Abantu abaningi yabayithanda i-hair because iyashisa, but sike siwehlisa umlilo khona ngeke izishise kakhulu bese ngikhatha ama-ends. Yazi guys, njalo esaluni hlezi kunaleyo hairstyle le eyenziwa kakhulu evikini. Kuleli viki esiphuma kulona ile hairstyle ebeyenziwa kakhulu because uNaledi uposte kuqala, ngingayiposti ngisho le vlog, wonke umuntu besenda lesithombe athi ngicela le hairstyle. Guys, I really appreciate uNaledi. Uyafika esaluni njenge-client normally aluke akhoke. Mayifika endlini angishuthele, aposte, angitheke. Thank you so much Naledi. Ngingabongi yena kuphela guys, ngibonga kuwo wonke ama-client ami angisupportayo. Ngiyintombazanyana nje yasemsinga efike eGoli yazovula esalon, but isupport engiyitholayo guys, ngiyabonga kakhulu guys kuwo wonke umuntu ongisupportayo. Iphela la ivlog yami namhlanje. Thank you for watching. Bye. Ngizonibona kwi-vlog elandelayo.